Mina ngisebenzisa imithi yakudala sotobe yokucupha. Khona nje umuthi lo wakwaduma ukuthi mawulala nomuntu uyihudele. Mina ngisawuphethe lo muthi. Serious? Yes. Immediately wena let's say ucupha umuntu wakho ukuthi melala nomunye umuntu ayihudele. Same time ngesikhathi ephezulu kwalo alele naye. Uvele kucukuzela isisu manje. Bese adedele khona lapha embedeni. Ngoba mina engilenzayo ngithenga lamakinati lawa khona lamakinati lawa ahlubwayo. Yeah. Wagwinye njalo nje kuwona uma ukhanda lelamihliso awahlafuni. Uyawagwinya mhlawumbe ugwinye 10 noma 15. Emva kwaloko mase uye toilet ungayi toilet liflashwayo kumele uhambe esigangeni. Uyokhipha lamakinati ke manje. Nase uwakhipha bese ubuya na. Uwomise soto. Mase uwomisile bese uyawagaya kabe fine bese ueda lo muthi wami. Bese umfakele kahle lapho kugogarani. So siyakwazi ukwenza lokho mhlawumbe ukuthi kugcine nesitho leso sifazane singasabonakali actually uma ehlangana nomuntu wesilisa okuyena osuke efuna ukuganga naye. So but manje indlela engibuka ngayo abantu abalimele kakhulu nabalimala kakhulu abantu besilisa. Ngiyakhuleka lena bengeze ngiyabingelela bakithi sesifikile sigalekile khona la kwiThemba podcast eNingizimu Afrika. Siyazi ukuthi ke lo mbukiso omkhulukazi Banyabhanyathi RCTV. Guys, angedwa ngaso sonke isikhathi nginomelaphi wendabuko nginoma nginensizwa nje ezingabahedeni. Angazi noma ngizobaza ukuthi ngiyabajaja but vele bangamajuda bonomntaka phusha labo neinsizwa ke ngesibaluleko kodwa ke Ningizimu Afrika namhlanje ngikuphathele inkunzumalanga madoda. Usigaxa mabhande nokuyona insizwa ke sisebenze kakhulu. Namhlanje futhi sizohluba ke lapha ke uDlubo Khasini. Ngithi nina hlala nathi lapho ke ngoba niyazi ukuthi siniphathele lento ehlizi siniphathele yona na indoda enkulu. Khola kithi baba njani soto singaneno njani? Siyaphila thina. Asiboni lutho singabingelela nje kubabukele emakhaya bethi RCTV kwiThemba podcast. So ngiyajabula futhi ukuthi ngiphinde ngabuya sizokwazi ukuthi sixwayise abantu bakithi ngezinto ezirong nezinto eziright. Siphinde futhi sibapha ulwazi ngaso sonke isikhathi ukuthi bahlale behlomile ngolwazi abasuke belidinga. Siphinde futhi sibonge ukuthi abantu basafika basasizakala futhi lapha kwaXhobe South abasuka from endaweni eziningi ezihlukene and balijabulela lo hlelo ukuthi liyakwazi ukuthi lisondeze noma thina sivele kubantu ngoba baningi abantu bayafuna usizo uthola ukuthi bangena eminyangweni erong kodwa ke ngiyabonga kakhulu ukuthi niphinde ngibe khona la ekhaya ngiphinde ninginike ithuba lokuthi kubona abantu abaningi eSouth Africa yonke even overseas because kunabantu basuka from Zimbabwe even overseas nakuphi so yeah siyabonga kakhulu. No sigaxa mabhande mfethu ngifuna ukuthola la ndoda. Yebo. Uma sikhuluma mfethu ngesipiliwe neowners mfethu simangaza ngendlela esabisayo and then sithinta inhlaka ehlukahlukene endimeni yokuphila okubala phakathi amadoda abantu besifazane nempilo nje jikelele. Mhlambe ngifuna ukuthola ukuthi mfethu eziphi ingqinamba kakhulu iNingizimu Afrika ebhekene nazo especially uma sibuka kwabesilisa nabesifazane njengomelaphi wendabuko. Baba Soto masingagxila kakhulu entweni zobudlelwane kakhulu abantu abanenkinga kakhulu manje abantu besilisa according to abantu besifazane. Nje recently abantu abaningi sisebenza ngabo abanye besilisa abavukelwa into eyinkinga Soto. Yeah. Bayithola kunzima ukuthi bajabulisa abantu besifazane. So ngesimo sokuthi uthola ukuthi omunye uyavuka ngaleso sikhathi ithi kabili kathathu ikhwehlele bese ilala uwaya so imize eminingi inalezo inkinga engangokuthi manje kugcina sewucaca ukuthi umuzi uyahlukana phakathi ngoba ubaba akasamjabulisa umama
So ezinye zey'nkinga engicabanga ukuthi sidila nazo kakhulu kule y'nsuku ngoba sekuya nasey'nsukwini zo-December phela faneke kujatshulwe ekhaya, kuhlukanisa unyaka, ukhisimusi. Kujatshulwa ngoba phela umama uma engasatholi uba nolaka nje endlini akube mnandi. Imake so ngizwa umbuzo wami uthi ubani abanenkinga enkulu abesilisa noma abesifazane ngizwa uthi abesilisa Yebo baba. ibona ngoba ubeka ukuthi indaba ethi abasavukelwa and then ngizwa uthi into omama why ungathi omama because ibona ngicabanga ukuthi abanesikhala. No, lento naso toba ihlukana kabili. Thina abalaphi siyenza ngendlela eright siphinde siyenze ngendlela embi. Kunemithi esiyikhiphayo thina zinyanga yokucupha noma kusho ukuthi esuke uyocupha partner wakho ukuthi angalali nomunye umuntu. Yabo? Webhayi wena ucupha lo wakho wesilisa mawukuthi mhlawumbe ubhizi kakhulu ngapha esifazaneni. Okay. Then khona indlela esiye senze ngayo masimixa ngescience yethu ukuthi lo wesilisa angavukelwa uma ehlangana nomunye wesifazane. So bese kube khona ke ukusuke sekwenze ukuthola sekuba worse, uthola ukuthi simvala straight ukuthi angasalali nawo wonke umuntu. So whereby sifaceana nalezo inkinga ngoba lo wesifazane kuyena kuningi esingakwenza nakhona ukucupha yena lo wesifazane, but mostly abantu abalimala kakhulu ilaba besilisa. So nalabo besifazane siyakwazi nabo ukubasiza kwezinye izikhathi ukuthi mhlawumbe lo wesilisa mayifuna ukuvala lo wesifazane ukuthi angalali naye omunye. So siyakwazi ukwenza lokho mhlawumbe ukuthi kugcine nesitho leso wesifazane singasabonakali at all uma ehlangana nomuntu wesilisa okuyena osuke efuna ukuganga naye. So but manje indlela engibuka ngayo abantu abalimele kakhulu nabalimala kakhulu abantu besilisa yiyo nje inkinga engayibheka ngithi mhlawumbe idlalo ubi kakhulu kulesi sikhathi samanje. Abesilisa namanje ngisadidekile kanjani balimala kanjani yini ilimaza abantu besilisa qhawela kithi? Masingabheka nje abantu besilisa abamanje bayakusaba ukuchatha. Alright. Kakhulu akusafani nomkhulu bethu. Abanye abathanda ukuchatha, bayisaba into eza ngemuva. Vele umuntu wesilisa engadalelwa ukuthi kube khona into engena kuyo. Kodwa ngesimo sokuthi usukusavisa because the more ulala nomuntu wesifazane isitho sethu lesabesilisa siyadonsa ukungcola. So labantu besifazane bayajova bayaprevent manje basebenzisa amaphilisi amaningi. So ngesikhathi wena ulala naye ekhipha le fluid yakhe ingena kuwe, so iyabuya izohlala la ngaphakathi uthothi wena sewunenkinga ukuthi manje induku noma seyivuka isaqini. Kumbe mhlawumbe nje sewuyashaya usheshe ukhathale kanjalo. So lethwe la singenelela khona thina njengenyanga ukuthi manje sikufaka ispade vele one way uyaphuza uyacleana then ukwazi ukuthi futhi uphinde ujabule. But kuningi okungenza ukuthi abantu besilisa abanye induku zabo ikhathale, kuningi kuhlukene kaningi, but mostly kusuke kungcola. Kwesinye isikhathi kube umeqo ukuthi uthi umuntu weqisiwe ukuthi kulimala isingezansi sakho ukuthi singasebenzi. Abanye ke kuba yiloko ekade sikhuluma ngako ukuthi kuyenzeka thina zinyanga sikhipha umuthi wokucupha nomunye umuthi ojwayele ukwenziwa izinyanga. Khona umuthi ukuthi umuntu wakho mayilala nomunye upartner noma mezohlangana nomunye induku le ingavuki. So bake bakucabeke ngomunye umuthi. So lo muthi okuwona okube nomthelela kwesinye isikhathi uthola umuntu waye enyangeni ethi ucupha umkakhe. Bamgcaba ngalomuthi abamgcabe ngawo. So lo muthi lo bese ujika ubhekfile wena ukuthi induku yakho ingasaqini. So ngicabanga ukuthi bakhona abanye abanale yonke emakhaya ukuthi wacaba ethi uyocupha umfazi wakhe kwagcina kulimala yena, sekulimala yena ngesimo sokuthi kule nduku mix omalala umqala wofudu nezinye izinto. So leyo nto leyo isuke seyibuya seyibhekfire kuwo ukuthi manje le nduku le ingasaqini. So manje ke siyabasiza abantu ke kwesinye isikhathi ngalezo indlela. Namhlanje ngizokukhiphisa imfihlo. I know ukuthi le industry no kunzima ukukhipha imfihlo. Manje uma sikhuluma ngomqala wofudu, phela ufudu luyakhona ukuthi lukhiphe lento luphinde luyifake ngaphakathi. Yes. Umbuzo uthi leyo nduku kusuke isetshenziswa
ukucupha kowesifazana kushawa owesilisa noma kucushwa kowesilisa kushawa owesifazana? Leyo nduku baba sotobi kuyaduma kakhulu esikhathini esindlulile. Okay. So kahle ufudu not ngoba kusebenza umqala wonke. Kunepipe elila ofudwini elihamba la ngaphansi. Yeah. Le pipe yilo leli esilisebenzisa uma sikhanda lo muthi. Angithi ufudu liyalikhipha ikhanda. Yeah. Nakhona into evela ifuna umphazamisa bese ifake ngaphakathi. Yabo. Awukhawela ngithi he. So manje thina ngesayensi yethu laba abadala babona ukuthi lo mqala lo ukhona into ongayenza. Yes. So kwase kusetshenziswa ke but kuba nemithi ke thize esifakayo ukuthi lento bese iyahlangana kahle. Omunye uyawuphuza ke lo muthi bese alale nalo wesifazana ngesikhathi ekhipha le fluid suke sehamba nalomuthi bese kuba khona okunyeke ugeza ngako kunyagcobisa kuyahlukana but thina kamalinga lo muthi asusebenzisi. Okay. Ngesimo sokuthi siye sayibuka into sayicubungula ukuthi le abanye bethi abalimaza. So mina into engiyisebenzisayo nje noma ngizobhaza nje kancane ngoba akufanele ukuningi ukukhipha. Mina into engiyenzayo ngicupha lo wakho wesifazana ukuthi ingabonakali at all nje impahla yakhe yangaphansi. Hayi imaki. Uthi wena ucupha wesifazana ukuthi i-private party yakhe ingabonakali umelana nomunye umuntu wesilisa. Umehlangana nomunye umuntu wesifazana wesilisa ingabonakali sidalo. Ungayifuna kuze kuse. So mina yomuthi engigabe ngawo mhlawumbe when it comes to lezi zinto because besuke ngibalekela lesimo sokuthi ungagcine nawe ngoba lo muthi njengoba ngisho ukuthi kufaka umqalo ofudo omalala imbune kuningi nje ukumixwa. So leyo mithi leyo iyakwazi ukukhathaza imizwa yakho wena umuntu wesilisa ukuthi ingasabi active function kahle. Yeah. So manje thina masishintsha ke ngalendlela wena fanele untshontshe iphenti lalo wakho wesifazana. Then kunendlela esenza ngayo kube khona umuntu ozowuphuza ulale naye uhambe uyofaka lapha ephentini la kuningi nje okwenza bese uchamele lelo phenti ukhuluma usho ukuthi into yomuntu wami usibanibani wasibanibani ngifuna ibonwe yimina kuphela nombani othi uyafika kuyona angayiboni. So sewuyabuya kuyaqhubeka neprocess kuyiprocess nyana nje kodwa into elanga. So emva kwaloko nokungayidrive i-truck lakho uyoshona le Eastern Cape ushona eMpumalanga ushone kuphi Zimbabwe owakho nje umuntu ngeke bayibone. Like ukuyibona kukhona umuntu othi umekhuluma isiZulu ethi yena ayingene kubone lokho. Ingqondo yakhe ithi ngeke kwenzeke lokho. Manje ngifuna ukuthola ukuthi uthi wena ngeke ayibone ngamehlo awu2 lawa wakhe ngishangaza afaka izibuko ngeke azayibona ngoba isuke kuplain kahle kuba plain nje ayibe khona sidalo. So but mawufika wena mnikazi wakhona uyayibona nje ngoba into eyinkinga lo muthi lo esikhuluma ngawo lo osebenzisa umqala. Yeah. Lo muthi lo ubheda ngento eyodwa ngoba usuke ukhandela ukuthi umuntu uma eqhamuka ngaphezulu awukwazi ukuthi uyibone like iyavuka but iyakhathala mase ifika lapha iphela. Yeah. So but umuntu osile njenganami noma njenganomunye uyazi ukuthi uma uqhamuka ngemuva iyangena nje isithele futhi. So ingena nje halakasha if kucushwe ngalo muthi wena mawuthulana nalo wesifazane iwe. Yeah. Mawuqhamuka ngemuva kodwa izongena. So kumbe mawuchama wena wesifazane nawe wesilisa nichame bese niswipe imchamo aphuze lo wesifazane nawe uphuza umchamo wakhe iyavuka futhi ikhale eintini. So that's why thina singawusebenzisi lo muthi ngoba kunama trick ukuthi yeah. Noma siucuphile ngawo siyakwazi thina ukuyijika ukuthi zikhale emlotheni. Nalokho okubeka ukuthi kahle malinga umbuzo wami ubuye sekuthene which means kuma relationships wonke umuntu ulimele because owesifazane uyacushwa nowesilisa uyacushwa and then siyabuya manje sikhala ngenkinga efanayo. Ukuthi owesilisa washona owesifazane engamkhululanga nowesifazane washona owesilisa engamkhululanga. Nathi indaba enkulu qhawela kithi uma ngabe mhlambe mina ngicupho wami unkosikazi sengiyafa ngimcuphile kwenzakalani?
inkinga enkulu leyo baba ngoba kunabantu unomama abangakutholi ukujabula namhlanje Yeah. ngoba abayeni babo babacupha into engingayiphasisi ke vele ukuthi umuntu acuphe intombi futhi mawuthi uzocupha intombi kumina ngikuniki nje umuntu okucupha Yeah. ngoba uzothwalisa kanzima omunye umntwana uthetha umlokolela ucupha umuntu sewuyajika sewuthola umunye uyaqhubeka. What about lo muntu osumsebenzile ukuthi manje angalali nomunye umuntu because mningi umithi esiyenzayo. So ukhona nje nomunye bengwenza kakhulu ukuthi umuntu wakho noma ngabe ukwenye indawo but makuvela umuntu wesilisa ethi uyamshela ushawa uvalo kube ngathi uzovela la although azi ukuthi awukho. So lo muthi lo uthwebula isithunzi sakho sisale kuyena while wena ungekho. So kuningi esikwenzayo but lokho angifuni ukuthi kwenziwe kumuntu oyintombi. Lokho ufuna ukwenze kuyingoduso noma kumuntu osumshadile owaziyo ukuthi wena uhlala ungekho isikhathi esiningi. And njengoba usuke ungekho umkakho angenza noma yini ngaleso sikhathi ngoba wena usuke ungekho. So kuyiyona ke into esiqikelelayo ukuthi akucushwe ingoduso kungacushwa intombi. So that way nomuntu esifazane siyamsiza ukuthi acuphe lo wakhe wesilisa nowesilisa futhi siyamsiza ukuthi acuphe lo wesifazane shuthi kahle kahle sishaya ngapha nangapha Vice versa. Yes nomuntu wesilisa siyakwazi ukumcuphela umfazi ukuthi if ever lo mfazi lo mayithi ufuna ukuyoganga nomunye umuntu wesilisa avela angene kuma-period same time. So noma ngathi usegibela itaxi uthi uyahamba ngiya kuSotobe manje umnika ungene kuma-period Ngoku same time ungene kuma-period intembi uyozabuya jike mayibuyele endlini aphela ama-period but immediately wathi uyaphuma nje uya kumuntu wesilisa izofike futhi aphume lama-period. So into eyenzekayo le asikhuluma istory. Mina ngisebenzisa imithi yakudala Sotobe yokucupha khona nje umuthi lo wakwaduma ukuthi mawulala nomuntu uyihudela mina ngisawuphethe lo muthi. Serious? Yes immediately wena let's say ucupha umuntu wakho ukuthi melala nomunye umuntu ayihudela same time ngesikhathi ephezulu kwalo alele naye uvele kucukuzela isisu manje bese adedele khona lapha embedeni. So vele ke lapho ke sekuyidliza lapho ngeke uphinde ubhekane nalowo muntu. Umkakela ngoba phela into exukuza same time usaphi kwakhe isisu sithi manje. So komunye siyakwazi ukujika senze ukuthi uphalaze isikhathi usaphe kwakhe bese uyamphalazela ebusweni. So nakhona kuba into evela same time. So lapho masenza lo ukuthi uphalaze sisebenzisa umphalazo wesidakwa. Sithatha lo mphalazo umuntu okade edakiwe lo mphalazo awubambe isotobe umuntu odakiwe noma ngathi uyawubamba hlanganisa iJemsini nani uphuma ngisho phakathi kwezandla. So thina sithatha lo mphalazo lo bese sikumixele lo muthi ngendlela yethu mawese esephe kwakhe nje lo muntu uyadedela noma sikhanda lo ukuthi ahude sisebenzisa uhudo lwenkunzi emnyama sikhande ngawo uhudo lwenkunzi mawukuthi ke umuntu ukhulele emakhaya uyalazi uhudo lwenkunzi emnyama ukuthi shanje vele into ekokeme ngempela. So nalapha embedeni vele umuntu vele adedele into so eshubile futhi enukayo ezokwenza ukuthi lo muntu noma kuthiwa niyahlangana endleleni ushintsha indlela wena akekho umuntu okutshelayo umbona abantu behleka vele ubone ngathi kuhlekwa le yantu ukuthi akake embedeni kanti abahleki wena bayihlekela nje abantu. So induku zakudala lezi zaziza omkhulu ababedla ngalo. Unfortunately mina ngisayiphethe ngesandla ngibambe njengekhali zamantu. Khawela kithi lento isiyonke ithi abantu abayiphathe kahle uma ngabe ungena kubudlelwane iba honest kumuntu wakho qhawela kithi kahle kahle yonke le nkulumo isho njalo ngoba ngeke malingani gaye umuthi ukucupha kade azikho inkinga efana nokuthi abantu abayiphethe kahle. Lento kahle kahle Sotobe yayidalwe shukuthi yayidalwe omkhulu bethu. Ngoba bebazi ukuthi abantu bebehamba besebenza emkhumbini bahamba 6 months omunye usuka le emakhaya uzosebenza eGoli. Mhlawumbe isikhathi usithola kabili ngonyaka sokuye ekhaya.
So babuka abantu ukuthi umunye uyahamba yosebenza eGoli mayebuya ubuya sekunengane kuthiwa ingane yakho le wayishiya ngane. Yes. no like ubuya vele kunengane Yes, isikhona. uzothiwa le ngane wayishiya wena uhamba uye eGoli ngithi kudala amafoni bengekho Yeah. befika lo mama alale nomyeni wakhe uyahamba January ubuyele ematohweni mayebuya ubuya nayo ingane siyagijima kuthiwa ingane yakhe uthothi leyo ngane enyaka yona yakhe. So babuka ukuthi sizokwenza kanjani ukuthi labafazi bayeke ukuganga. So basebenza lamaplani ke manje ukuthi kube khona le mithi yokucupha. So ukucupha umfazi akuyona into eqala manje. Yeah. Into endala nokucupha umuntu wesilisa. Omama bebecupha labantu besilisa ngoba bayahamba baye eGoli bayosebenza nabebuye emakhaya babuye nezifo bazogulisa abantu. Yeah. Into vele bisebenza esenzeka nanamhlanje. But awumcuphi awuyicuphi intombi. Upha umfazi. Noma umuntu oseyingoduso yakho. So into ekhona ngoba umuntu wesifazane kwesinye isikhathi sike sithi thina wakho ngesikhathi saphambi kwakho. Ngoba waflathela wabhekali naye wabhekali awumazi ukuthi wenzani ngale. So wena mawukuthi uneyinhloso ngayi kumbe uyimisela kumele wenze something it either umfaka uqo ngaphakathi noma wenzani uqo bayawazi idliso kabani. Ngokukhuluma kwolimi lamanje bathi ukurika. Whereby la usukurika khona umuntu wakho so la ukuthi umbambe ube nesiqiniseko ukuthi lo muntu akasayindawo ungakhokheli umuntu kumbe bese uyamnika kanjalo ngoba abanye bafika sebegijima sekonakela sekumthathile kwePaul umfazi kwahamba naye. So wena ube nesikhathi sonke wamlobola umfazi wangamdlisa. So umuntu uyadliswa nje iqiniso nje file besobala. Ngoba umuntu wesifazane ngingasho nje ukuthi singamthatha njengomntwana omncane uyashesha ukukhohliseka. So beside ke lokukhohliseka nabafowethu abanye basebenzisa ikhafulo basebenzisa imithi ukuthi umuntu wesifazane lo avumele leso simo asuke sifuna ngaleso sikhathi. Thothi umunye uzomgcoba ngodumba kaSibumbu ukuthi avumele leyo nto. So wena make sure ukuthi wakho umfazi usesimene esiright. Nawe make sure ukuthi yakho indoda isesimene esiright. Ima-ke mfethu ngifuna ukugadla kuwena. Le mithi yokucupha abantu like iyawuvusa umuzi noma iyawubulala. Kukabili baba. Iyawuvusa umuzi futhi iyawubulala. So uyubulala kanjani? Sengathi nje kunabafowethu abadlisiwe namhlanje. So indlela abadlisiwe ngayo uthola ukuthi akasayinaki ifamily yakubo. Usenaka ifamily yakubo komfazi. So kusho ukuthi manje lo muzi lo wakubo noma wakwabo lo baba wasekhweni manje usuyaphela sekuvuka wangapha ekhweni. Uthola omunye azazokwakha ngasekhweni. And njengoba usuka ngakini umfazi asithi nje wena wase eMsinga. Umfazi wakamaphumulo. Ngibeke nje indawo ethe uqhela. Wena mawumuntu wesilisa waseMsinga funa uthatha umfazi bese wakhe ngakini. Lo mfazi phela siyamthatha kamaphumulo simletha ngapha. Kanjani wena ukuthi ushada umfazi wakamaphumulo bese usukele ngakini eMsinga uzokwakha kamaphumulo? Obviously lo muzi wakubo komfazi. So they told us sithi idliso libuye limoshe kweminye imizi. Yes uthola ukuthi ke umyeni lo usedlisiwe udliswe nawo umkhwekazi usehlala egijima la ekhaya noplastic akasondle ekhaya kubo usondla ngapha kubo komfazi. They told la ngibona khona ukuthi kunokungabi neqiniso kwesinye isikhathi. So uthola ukuthi ke mhlawumbe nomuntu wesifazana akasabheki kubo usegijima ngapha. Yes okuyinto efanele vele ukuthi anake kamkhonyana kodwa asingakhohlwa phela emva la sivela khona. Iqiniso. So umuntu odlisiwe ke uba naleyo nkinga ukuthi uyaphika vele. Because uvela athi nje idliso lami li right mangidlisiwe. So because izinto esisebenzayo sotobe ngedliso zihlukile. Mina idliso engilenza kakhulu lijulile sotobe. Linamandla ndoda. Lijulile ngoba ngeke ngayiposta nje enye video kodwa ke kunzima sotobe ngathi fahla ngoba mina engilenzayo ngithenga lamakinati lawa khona lamakinati lawa ahlubwayo.
wagwinya njalo nje kuwona uma ukhanda lelami idliso awahlafuni uyawagwinya mhlawumbe ugwinya 10 noma 15 emva kwaloko mase uye toilet ungayi toilet leliflashwayo kumele uhambe esigangeni uyokhipha la makinati ke manje mase uwakhipha bese ubuya nawo uwomise sotobe mase uwomisile bese uyawagaya kabe fine bese ueda lo muthi wami bese umfakile kahle lapho kugo guarantee usedle zonke izinsila zakho kodwa limbi lona mawulobuka the way likhandwa ngakhona kodwa ngicabanga ukuthi imizi eminingi livusile futhi la iqinisa kakhulu sesisebenze kakhulu isikhathi eside so into engisuke ngazi ukuthi lelo ngilinika umuntu oseshadile noma ngilinika umuntu osenengoduso futhi nakhona ethembisa ukuthi uyaqhubeka ngoba usukenzela ukuthi mina ngiyahamba ngidrive ama truck ngihamba nomsebenzi ngihlala ngingekho ekhaya but ngifuna ukuba nesiqiniseko sokuthi lo mfazi akasuki la ekhaya so siyakwazi ukumdlisa sisebenze ngisho umhlwehle wasekhaya lo simdlisa nangedlozi lo simbamba nangedlozi zakini kwesinye isikhathi sike sikutshela ukuthi thenga inkukhu mawukuthi wena umuntu wesilisa ufuna ukubamba umuntu wesifazane uthenga ilontuza iqhude olufuye la ekhaya lihlala izinsuku noma 7 days mase selijwayele selilihamba libuya leliqhude bese siyalibamba siye nalo emsamo siyolihlaba senze iprocess yakhona bese kuba khona umuthi kokugqiba phansi egcekeni so lo muntu lona nakuqala kwehla izinkukhu esihlahleni fanele bese vukile ngoba malikhala leliqhude ngathi likhala kuye emadlebeni so fanele avuke aclean la ekseni lo mfazi usuke sesimkhande sesimcontrola ngeke irika ngempela le suke sesirikho kokugcina so idliso lilikabili I'm sorry lento ikabili kunedliso nokucupha umuntu wakho yebo angihlukanisele lezi zinto mfethu before ngihlabela phambili idliso angisho leko okungena ngasenhla okay okufaka ekudleni okay so mawudlisa umuntu kumdlisa ngento ayithandayo ngoba fanele malingena idliso lingena inhliziyo yakhe ivulekile edla into asuke eyithanda okay so bese kuthi khona idliso la ngaphansi okuyilona uthotha umuntu wakhe akanayo access yokudla into oyiphethe so ulifaka ngaphansi lokho uma umuntu wesilisa ugcoba la ngaphambili endukuni yakho before nizo enkonzweni yasekamereni okunye ukugcobela esifubeni then uyambamba ngesikhathi nijulukelana lethwela lingena khona so lele elangaphansi lenkinga ngoba liphumi ayishuthi ngamela uflashe lonke igazi emzimbeni ngoba aliphumi lona lela ngaphezulu kulula ukuphuma ngoba liyaphalazwa and stuff so lela ngaphansi liba naleyo inkinga so idliso ngisho ukuthi kuhluke kanjalo ukuthi idliso akungena ngasenhla usufaka insila zakho igazi nani kuya ngokuthi lo melapho kunika idliso usuke lenze kanjani so kunedliso nokucupha umuntu ukuthi engalali nomunye umuntu ufuna ungihlukanisele lokho ukucupha ngithi umuntu kuya ngokuthi wena ufuna kwenzekeni njengoba bathi sikhuluma ukuthi mina lami okwami ukucupha engisebenzisayo ukuthi private party ingabonakali if wena wesilisa ucupha wesifazane but angiyiboni yenzeka malinga leyo nto yenzeka sotobe sisebenzisa imvukuzane la ungabe usaqhubeka naye angeke ngibeke naye sebenzisa imvukuzane le ngaboni le hamba ngaphansi komhlabathi sithatha yona ke angithi amehlaya abala ngaphansi nawe mase ubheke sekufaka uyibuka uyibona ubheka phansi uvela uvale kamehlo njengemvukuzane ungaboni la lokho uyaphulaza lutho iyona kusuke ikhona ivela isuke ikhona wena uyiboni kodwa umuntu affectekayo wesilisa uye lo wesilisa affecteka lokusuke ethitha nomuntu wakho yes kuvaleka amehlo akhe angayiboni kuze kuse hayi ukuthi ayiveli no akayiboni isidalwa kuba plain la ngoba ngisho sotobe kuba plain hayi so ukucupha ke nedliso okuhlukena ngoba omunye mayicupha nje bade ngiyengaveza phambili ukuthi omunye kuyenzeka angene kuma period usuke ecushiwe lo muntu kwesinye isikhathi ke idlise isicupha kade sisetshenziswa umkhulu bethu ukuthi na uthi uyafaka kulo mfazi nawe kube khona into engena kuwe inqindi na ufaka iyangena kuwe ayiphumi ke yona leyo nto so balimali kakhulu abantu abaningi ngaleso sicupha leso ngoba ngesikhathi lokufaka naye iyangena lento kuwena
uthi hayi ngeke phela ngidlale lento uyafaka iyangena and kudlala ngaphakathi ufela sometime phe kwalowo mfazi. So abantu abaningi balimazile leyo. Yeah. So futhi leso sicupho leso besikwazi ukubackfire sizoshaya ngisho umnikazi waso. So shoot ngaso sikhathi bengakayicubunguli kahle abaningi. Yeah, cause abanye manje baneyinkinga ukuthi uzwe ngathi uhanjwa inyoka la eswini. Uthola ukuthi ulale nomuntu onelumbe linjalo. So lelumbo selithathele lazongena kuyena. Thothi omunye mayechama nje khipha ama sperms angena nande lelumbo leli. Thothi lo muntu esifazane seyinento emahambayo ke la eswini ngathi inyoka kanti ilumbo. So kuyahluka babusoto. Khala kithi. Yeah. Inkulu lendaba kuphela omunye umuntu uzoyithatha njengehlaya ngoba vele enga-understand ukuthi kubaluleke ngani ukuthi sikhulume. Ibaluleke kakhulu lento ivusa imizi and iyayibhidliza imizi. Khala kithi ngicela ungiphe amazwi aluleka abantu besilisa nabesifazane ukuyiphatha kahle ngoba lezi zinto zenzeka ngenxa ukuthi vele abekho abantu abafuna ukuyiphatha kahle abaningi babo. Mina nje engingakusho Sotobe mangingatshela abafethu ukuthi hlukanani nabafazi babantu. Hlukanani nabafazi babantu. Abafazi babantu bacushiwe. So unawe futhi ongakamcuphi umfazi wakho osamiyekela ukuthi abe ibhola ahambe ekhahlelwa. Awuhlangane no Dr Malinga sikwazi ukuthi sibiyele umuzi wakho njenga sibo sibiya sonke. Ngoba phela mawumnumzane ufanele kubiye kwakho ukuthi kungangeni noma ubani. Ngoba manje isikhathini samanje ungathuka sewondla ingane engayona yakho. Ungathuka sewuthola izinto engafanele ngabe uyitholile uthola izifo. Kunezifo manje abantu bayagula. So kumele uzame ukubiya ngoba omunye uyayihambela ayosebenza legula angenzi lutho mayebuya afike kumkakhe athola izinto ezirong. So that's where la kusuka khona ukuthi abantu abaqinisekisa ukuthi bayabacupha abantu babo Sotobe, abaqinisekisa ukuthi abantu bayabadlisa. Siyafaka lo moya adlisani labantu ngoba bayahlupha. Mina ngifuna ukuthi ngithi akufakwe umoya ukuthi abantu abeke ukucheat abayiphathe kahle. Sotobe abantu ngeke bakuyeke lokho into eyadalwa yayikhona nasemandulo ukuthi abantu bayaganga bayashita. Thina sifake lo moya ukuthi akudliswe labantu uze bayeke ukushita. Labo bantu abayeke ukucheat. Ngeke bakuyeke kuyinto ephilayo ukubona. Khona abantu vele abachithayo abanye ekuyinto yasekhaya. Uthola ukuthi isuka emsamo vele uthola ukuthi vele kuyaziwa ukuthi lapha kamkhize nje amantombazana lapha iphenti liwa kalula. So kuba into eyaziwa. Omunye ke uthola ukuthi ke mhlawumbe isimo sangaleso sikhathi. So kuyahluka ke ukuthi khamba kanjani but into ebalekile lo muntu wesifazane lo osuke ebhekene naleyo nkinga kuyadepend ukuthi yipi inkinga. But thina angithi mina akudlisa umuntu akucusha umuntu kuze kuzophela nalo ozohamba ezifake abafazini babantu afika athole lapha onoxhaka bemlindile afika agaxela. Yebo ba. So khona kithi mhlawumbe sengiyangase ikhona into oyibekayo ethi bakhona vele abantu ababuka ngathi sebaqalekisiwe bachitha noma ngabe umuntu wakhe umenzela yonke into. Yini mhlawumbe kuhambisana necase ethize lokho noma mhlawumbe nje kwenzakalani khona? Ngakubeka nje Sotobe ngithi okunye isikhathi esiningi njengoba ade ngishilo naphambilini ukuthi kuba into kwesinye isikhathi esuke emndenini. Uthola ukuthi lapha kuyaziwa nje ukuthi lapha abafana bakhona bathanda abantu besifazane non stop. So kuyinto yakhona kulo mndeni. So abanye bayithatha njengento engathi into enhle ukuthi umuntu esilisa abe nentombi eziningi uthothi ushintsha abantu besilisa besifazane. So yena ubuke ngathi into enhle uyisoka. So isoka ke vela last esikhathini samanje. So naye umuntu esifazane ushintsha abantu besilisa uba naleyo nkinga umuntu othi uyazi ukuthi lo ukufaka amazipho nezinkobe nekhanda lo ukwenzana ukukhipha imali lo ukwenzana. So kuyahluka uthola ukuthi omunye ke vele into yakubo ekhaya ukuthi vele kukhulwe kulomndeni wala ekhaya nje vele abantu besifazane bala ekhaya balusi vele ebafaneni. So uthola ukuthi ke icase esuka emsamo emndenini uthola abantu bala ekhaya bazala izingane azihlawulwa akwenzeki lutho nje akushadwa kuyinto emile. So uthola ukuthi inkinga vele ezisuka ekhaya emsamo. So lokho ke kuyabhekisiswa ke bese kube khona indlela yokulungisa but mina ngingaqikelela abantu abalungisa abantu babo
isikhathi sisasekhona ungazi ukhale umfazi sehambe esekhali wemuka sekuyimase ugijima wena uthi ufuna ukulungisa sekulate nakhona noma kulate kuyalungiseka kodwa kufanele siqikelele ukulungisa. Amadoda amaningi mfethu to be honest avalelekile ngaphakathi ane-anger because indoda ayikhulumi kalula. Thola ukuthi sekunalento ekuthiwa i-GBV kungenzeka yini ukuthi mhlambe le GBV ivela lapho kuthiwa abantu baba besifazana abayiphethe kahle kodwa kunzima ukuthi evuleleke ekhulume ethi yazi unkosikazi wami akangiphethe kahle akakwazi ukuvala. No, into enkinga unasotobe sikhule thina kuthiwa indoda ikhalela ngaphakathi. Leyo nto ngicabanga ukuthi ilimaze kakhulu indlela kithi eminyama yabantu besilisa. Umuntu nje kufanele ukhale. Ukukhala indlela yokukhulula i-stress noma into engaphakathi kuwe engadluli. Yeah. So naloko ngingakubeka ukuthi phela uyindoda bekubona abantu ukhala kuthiwa iyatetema le ndoda. Kanti ababuza ubuhlungu obungaphakathi ngangokuthi ungaze uthathe isibhamu udubula umuntu ngoba uchithile. So izinto esisuke sibhekene nazo thina abantu besilisa kodwa abanye abangazinakisisi. So cabanga ukuthi nje into esuke ibalekile ukuthi wena lungisa isikhathi sisasekhona ngoba kunzima ukuthi wamukele ukuthi umuntu wakho uchithile. Especially mawusuze wambona kunzima uyibonile indoda iphay kwakhe kumbe owesifazane ebusy nomunye so lokho ibabuhlungu iba isilonde singapheli. So noma ngathi niyaxolelana lokho kuxolelana kupheli ngoba kuhlale kuphinde kuvuke. So zama wena ukulungisa ukuthi ingazi ifike lapho ngoba sifike lapho iba nzima kakhulu ngoba leyo nto isilonde singaphuli. Yebo soto ayipheli ba. So leyo image leyo iyabuya ukuthi ngimbonile ebusy phay komuntu wami. So nawe uzibuza umbuzo ukuthi ngabe lo muntu wenza ngaphay kwakho na uyabo le umbuzo eminingi angakuyiphendula. So iyo lesuke seyibulala lo luthando lena. So into ekufanele sigcile kakhulu leyo siyilungise before isinye isikhathi size simosheka. Ukusho ukuthi amadoda mhlambe lungehla lolulako lungake silibona luvele emadodeni. Kakhulukazi ngoba phela into eyinkinga leyo ukuthi i-GBV noma yona ishaya amasayidi wonke ngoba phela nathi siyahlukunyezwa sabantu besilisa kuphela ukuthi okwethu akunakeki noma mawukubika kubuye kungazwakali kahle. So kodwa into ekhona so naloko engingakufisa nje ukuthi abantu besilisa mawunenkinga khuluma ungaloku ufihla uloku uquba ngaphakathi ngoba usukuthi mhlawumbe kuzoba njani kube njani khiphe nje okungaphakathi kuwe bese kukwazi ukuthi kudlule. So nenye into ebengifisa ukuthi sindlulise kancane bengifisa ukuthi siphinde sigcizazela ukuthi ngoJanuary sizoba nento esaspecial basho njalo abazi la isobe sisiza khona abantu abafisa ukuthola umsebenzi kumbe ngingabeka nje njengabantu abangasebenzi. So bayazi abanye bazohlala kuma platform njengane TikTok ngizozama ukubeka khona ukuthi mase sibuye eKZN sesibuyile eJoburg maqala uJanuary. So kuzoba khona leso special sokusiza labo bantu abasuke befisa ukuthola umsebenzi kuzomela beze nama CV wabo then sizokwazi ukuthi sibenzele ukuthi nabo maqala unyaka kube kunomhola abayitholayo. So kuzoba special nje sihle kakhulu esobe sisiza umuntu ongasebenzi. Yebo soto. So qhawela kithi lokho ke kuyinto ukuthi wonke umuntu ongasebenzi invited ukuthi akaxhumane mhlambe nawe so that nizokhona ukuthi ne discuss lento efike kulolo hlelo lolusuku. Kuzofanele ngoba kuzoba kuyinto yaJanuary phela. Okay. So kuzofanele sizame ukuthi sicontactane naye early before kufike leso sikhathi. So kuzoba nezinto ekuzomela bayiphathe ngoba bazoyiswa emanzini lawo bantu beyokhulekelwa beyothola neziwasho ke nani ukuthi bakwazi ukuthi nabo mabethumela ama CV because kunabantu asebefese more than 3 years umuntu uyafesa but umsebenzi akawutholi uyafaka ama CV unama qualifications unayo yonke into but only to found ukuthi akabizwa. So the choice izozama ukuthi singenelele ngoba phela umuntu uma engasebenzi usuke engenayo imali. So nathi kumele senze something ukuthi lo muntu asimnikeza athola umsebenzi then uzobuya back futhi azobonga ngoba mawungabongi futhi sewusebenza
nabakithi ngicela bazokwazi ukuthi bafake isandla kuwe. Yebo Soto. Khona kithi ngicela amazwi amabili amathathu okugoqa noma ukuvala. Ngathi nje babusotobe abantu abaqhubeke beze kwaMalinga kaGcobsawudi bazothola usizo. Babhizi bayafona from different places njengoba ade ngisho ukuthi na overseas. Nanamhlanje nje besinabanye abasuka le eZimbabwe balapha kaMoyo. Okay, kwaMoyo kade bekhona baningi nje khona from indawo eziningi. So basizakala abantu bayitapela ulwazi. Nawe if usuhlele ekhaya sohambile izinyanga uzama usizo uya lapha nalapha ungalitholi. And abanye abantu esinenkinga yabo bakhala ngesilwane kakhulu Sotobe. Bayasho ukuthi baphelile abantu begcatshwa la emhlane. Uma uthi uyambheka umuntu useyingwe abuyile umuntu kade bebemdabula bemjomisa imlilo benzani. So abanye bajabulile ukuthi besiqala ukubona ukuthi isilwane kuyinto esuka kangaka. Bathi ngathi lesilwane besibeke wena. Hayi ngafika la kuwe sengihambe more than 20 abantu ngizama ukulahla isilwane asilahleki. So kuningi nje esikwenzayo nesisize kakhulu abantu. So ukuthi nami ngumuntu ongajwayeleka ukungena kakhulu kule inkundla zokuxhumana. So but nje ngingakufisa ukuthi abantu abaqhubeke bazoyitapela nje usizo kwaMalinga. Nalabo basilindile KZN sizoba available futhi maduze nje. But mawukwazi ukuthi ungicontact uzothola ukuthi ngikuphi ngasiphi isikhathi ngikuphi ngasiphi isikhathi. So uzokwazi ukusizakala. Nalabo abafisayo ekade bethatha igubhu futhi la ekhaya baphinde babuye futhi bazolanda bazoqhubeka baphakamise impilo zabo nabo bakwazi ukuthi bondle imindeni uqhubeke ke phambili. Kodwa kubalekile mina ngiyithathise lento ngoba nami anginayo lento. Nginezigubhu nje sebusiness izokuphakamisa umsebenzi zokuphakamisa inhlahla. Nalabo abadlala iCasino abahamba imishini le ogembula sinako kwakhona ukuthi bakwazi ukurobha imishini le ikwazi ukuphalaza imali. So kuningi nje sikwenza but mawuthi uzofika kimi uthi ufuna imali esheshayo angiyenzi. Awuyenzi imali esheshayo? Angiyenzi baba, angiyenzi futhi angiyenzi lokhu kwangempela. So just ngenza nje igubhu for ibusiness ngikwazi ukuvula nenhlahla yakho sikunike izinto ezinhle. But nje sengiphetha ngizocela abantu bangithinte enambeni yami ethi 084 2872 944. In case ke ufonile yangabanjwa uphinde futhi ufone ngoba isuke ukuthi sasebhizi. Enye ungayishaya lithi 060 435 2301. I'm also available ku TikTok Sigaxa Mabhande noma futhi search Dr Malinga. Sino TikTok about Sigaxa Mabhande or Dr Malinga. So ku Facebook ke I think akona into engigxile kakhulu kuyona but ngisikhumbuzo Makhosi Malinga. If you wish ukuthi uthole inamba yami uyakwazi ukungithumelela umlayezo then ngiya-reply kuwe. So kanjalo iwona ama platform engiwasebenzisayo kwamanje. Sigaxa Mabhande. Yebo baba. Nengizima Afrika enhle nenkulu siyabonga bakithi indlebe yakho sibonga kakhulu ukuthi unathi sibonga nokuthi bakithi uhlezi unathi ucomenta ulike yazi kukhulu bakithi ukubonga bakithi kufana nenhlonipho ngoba ke kuthiwa inhlonipho ke umphako ongabole yabona insizwe ehloniphayo uyibona ngokuhamba kwayo nangamagalelo ayo. Insizwe ehloniphayo azikwase ezinye insizwa ehloniphayo ihlezi nayo ihlonishwa. Kodwa umuntu oyisixhwanguxhwangu umuntu oyisixhwanguxhwangu ngane zakwethu akathandeki unegazi elimnyama akathandeki bonke abantu bayambalekela. Kodwa ke siyabonga ukuthi ninathi ke ngaso sonke isikhathi engakushiya nakho ukuthi mina bakithi ngiyayibongela kakhulu kunina ngakho konke enisenzela khona. TRC TV Ithemba Podcasting ngigijima kanjalo ke njengokhubalo limbi wecekene ngohlane Nkosi yami Mabhudo wesithathu okwetembe. Inkosi nenze kahle danko.